Enye inkinga la ngizolokhuze ngisetheksini ifoni yami bengiyifake ku-silent, angisazi ukuthi bengiyifake ngasiphi isizathu yabo, bengiyifake ku-silent. Manje uma ngibuka manje sengizobona i-miss call yabo, i-miss call ye-ofisi. Eyi manje ngiyabuka nje ukuthi eyi madoda eyi ingenzeki lento yokuthi bekube ukuthi kuvele kwavuleka bese kuvulekile uma bangifonela lapho bangangithola. Eyi ngiyasho ukuthi eyi ingenzeki leyo nto madoda eyi. Eyi yabona nje eyi, kodwa hhayi ngizozama ukuthi ngifake i-airtime uma ngifika endlini. Ngibathinte la bantu lapho ungakashayi u-5 ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe khona la bese kuvuleke khona yabo, bese bengidinga. Kodwa ngizoni-screenshot-ela nani inamba niy'bonele ukuthi ngabe akukho nale namba. Ngikwazi ukuthi ngibone ukuthi kwenzakalani. Eyi, umuntu lokhu ekhala ey'nyaweni njengenja, uyoze efele ehlathini njengenja. Hhayi, inkinga le, inkinga le, umuntu sesengashisa ilanga kanje koze kube nini ngempela. Ngiyazi le nto, ngiyazi ngempela le nto. Hhayi, kodwa sethemba ukuthi hhayi kuzoqonda, kuzoqonda. Sihamba lona lolu hambo ukuthi izinto sinethemba lokuthi zizolunga. Ngaqale ngithi ukuma kuleli thunzi ngishawe umoya, ngavele ngingene nje kule ndawo le engijuluke ngimanzi manje ngathi ngiphuma ehlathini. Ngcono ngiqale ngishawe umoya la kahle bese ngingena-ke kahle, yabo. Hhayi bafowethu, hhayi impilo, hhayi impilo inzima. This thing is very difficult. It's better to be small every time. When you grow, the things is gonna bad. But we're gonna fix it. We're gonna fix it.